Welcome to my channel. Ngiyakhuleka emakhosini, ngiyakhuleka kuzo zonke izidalwa enazalwa nezembethe. Ngingumzilikazi kaMashobana, ingane yamakhehla ozalo likaDonga likaMavuso. Ngiyizinyane likaNtshosho. Siyaphaphatha abantu abadala, sishaya isandla phezu kwesinye amako. Namhlanje abantwana bakamoya bengisacela ukuba sibuyele esihlokweni esike sakhuluma ngaso. Isihloko sanamhlanje sithi isithunywa. Ngokufika kwabantwana bakamoya esigodlweni sikaDonga likaMavuso, ngiyabona njengomzilikazi kaMashobana ukuthi abantwana bakamoya basadidekile uma kuza kwesithunywa, ukuthi isithunywa ingabe yini. Besacela ukuthi siphinde ke abantwana bamoya sithi ukuhlaziya isithunywa in simple terms. Bantwana bakamoya, uma unesithunywa usuke unemimoya, wena usuke ubusisiwe. Ubusiswe ngomoya oyingcwele uqobo lakhe. Uma unesithunywa, wena ungumthandazi noma ungumprofeti. Uma unesithunywa, wena uyi-messenger. Ngichaza ukuthini ngokuthi uyi-messenger. Wena ufana ncamashi nama-courier companies. Yabo ama-courier companies la acollectayo mase ayahambisa impahla zabantu. Wena ufana ncamashi nama-couriers. Yingani ngisho njalo? Yingoba wena njengomntwana kamoya, into obizelwe yona ukwamkela inkulumo zamathongo, ebese uyoyindlulisa la kumele uyindlulise khona. Njengalama courier company ayafika athathe iphasela lakho, angithi ayalamkela, ebese ayalihambisa la akumele alideliver khona. Yes. So wena ufana ne-courier guy. Umsebenzi wakho nje uwodwa, ukwamkela nokudeliver. Uyamkela inkulumo zamathongo uma bekukhanyisela, bekupha umhlahlandlela uyamkela wena. Uma bekutshengisa inkinga zomuntu ukuthi mkhulekise, ubhekane nalokho nalokho, noma uhlangane nomuntu eneyinkinga zeqolo, bakukhaliphisa ukuthi hlanganisa nazi inkambi zokukhanya, inkambi ezimhlophe, uhlanganise lamagxolo lawa, umenzele imbiza ukuze azokwazi ukuphila. Mubeka izandla umkhulekise ukuze azokwazi ukuphila. Wena wamkela inkulumo zamathongo, ebese uyadeliver la kumele deliver khona. Either udeliver ngomkhuleko, udeliver ngokubeka izandla, udeliver ngenhlambuluko, udeliver ngembiza zokukhanya, udeliver ngalendlela odeliver ngayo, uzoletha ukuphila, uzoletha ukukhanya, ngokuba wena ukhethiwe, ubizo lwakho leli lokuthi ukhanyisele abantwana bakamoya ngaphansi komthunzi welanga. Abantwana bakamoya bengisacela ukubuza, asikhanyiselana la. Ingabe ngokwazi kwakho imoto le ye-courier iyaphuma yini ihambe iyodeliver kodwa kungekho iphasela eliphethe? Kuyenzeka ukuthi i-courier ihambe yodeliver kodwa iphasela ingekho nemiyalelo ne-address kumele iye kuyo na? Kuyenzeka lokho? Impendulo ithi cha, akwenzeki. Kukanjalo ke nakithi bantwana bakamoya esembethwe, ukuze sizokwazi ukuthi siphilise, sikhulekise, kumele kube khona inkulumo thina esireceivayo, la khona sikhanyiselwa izidalwa zethu, la khona sikhanyiselwa ngumvelenqangi. Ingelozi yakho yokukhanya, ingelozi yakho egijimayo, ingelozi yakho ohamba nayo, kwamele kube ngiyo ekuholayo, kwamele kube yiyo ekunikeza umhlahlandlela, kwamele kube yiyo ehola izinyawo zakho, ukuze uzokwazi ukudonsa umoya,
ukuthi umntwana kamoya bezonke nezigodlweni sakho ukwazi ukubona inkinga nezingqinamba abhekana nazo nalokho asuke ezengako. Kumele ukwazi ukudonsa umoya, ukwazi ukulalela nokureceive inkulumo from ingelozi yakho yokukhanya, from izidalwa ohamba nazo, izidalwa wena ozembethe. Kawukwazi ukuthi unyange noma ukhulekise noma ukhaliphise ukhanyisele umntwana kamoya kungekho umlayezo wokukhanyisa la khona izidalwa zakho zikunikeza ama-instructions, zikutshela ukuthi kwenzeka lokhu nalokhu nalokhu. Kwamele kube khona okwazi ukureceive, kwamele kube khona inkulumo oyamukelayo wena ukuze uzokwazi ukuthi wenze njani uyidlulise, ukuze uzokwazi ukwenza njani ukuphilisa abantwana bakamvelenqange ngaphansi komthunzi welanga. Isithunywa abantu abamoya isithunywa, uma unesithunywa obizweni lapho lakamoya, isithunywa siyi-foundation yobizo lwakho njengomntwana kamoya okhethiwe wabizelwa ensebenzweni yabantu abadala. Uma unesithunywa siyi-foundation yohambo lwakho kwingulo yedlozi noma kwingulo kamoya. Okay, angithi uma uzokwakha indlu uqale uwenze i-foundation yakho kumele ibe strong ukuze uma uwakha indlu isiphakama izokwazi ukuthi ime iqine. Angithi isithunywa ke sifana ne-foundation yendlu, siyisisekelo sendlu, i-foundation. So uma unesithunywa ongumntwana kamoya onesithunywa usuke unemimoya. Yes, abantu abaphila emhlabeni bandlula sebeyabuya emhlabeni njengengelozi yokukhanya ebhekele wena, as a guardian angel ebhekele wena. Okay, uma ke unesithunywa, isithunywa sakho kwamele usihlambulule, uhlambulule imimoya yakho. Kade ngiyichaza ke le ndaba kodwa ngizophinda futhi. Uhlambulule imimoya yakho. Khumbula ukuthi abantu ingelozi noma izidalwa eziphakamayo ezikwembathayo zaphila emhlabeni, zahamba kulelizwe elimagada hlabayo, baba namaphutha, baba namabatha. Kwakhona izinto ezenzakalayo empilweni zabo ezangcolisa i-aura yabo. So uma unemimoya, first unesithunywa, into yokuqala kumele uyenze ukuhlambulula imimoya yakho. Whether you acknowledge ukuthi unesithunywa, unesiphiwo, uyasamkela, ufuna ukusebenza, noma ulabantwana bakamoya abathi ukuba nemimoya noma ukwembatha was not part of the plan. Even if it was not part of the plan, but kwamele uyihlambulule imimoya yakho izohlezi ihlambulukile, ingeke izicindezele wena empilweni yakho. So noma ungcolile ka uhlala sengiye uhlala ungcole ilontuzana, angeke wahlala for 7 days ungagezi, because yabo nawe ke awukwazi ukuhlala nemimoya engcolile, kwamele uyihlambulule. Okay, uma unesithunywa, isithunywa siyisiqalo sakho sikamoya. Okay, isithunywa sakho uyasilungisa ke manje. Uma umelaphi ethi kuwe kumele ngikuphakamisele isithunywa sakho, yazi usuke echaza ukuthini? Usuke echaza ukuthi kumele ngikuhlambululele isithunywa sakho. Kodwa igama abaphakamisayo abelapha abaningi ileli lokuthi kumele ngikuphakamisele, ebese ubona sengathi uyokwenza isimanga sento enkulu. Kanti cha, usuke ezokuhlambulula. Usiphakamisa kanjani ke? Ukunikeza ithuba lokuthi wena wamkele izidalwa zakho, uzivume. Angithi uthi mawusuzivumile usihlambulule wena siqu sakho, ngoba phela usemnyameni onamabatha lapho nalapho. So kwamele nawe usihlambulule ukuze ingelozi yakho yokukhanya izokwazi ukusondela ikwembathe. Khumbula, isithunywa asihlali endaweni engahlanzekile, asihlali endaweni engcolile. So
kwamele inhlanzeko wena nenhlanzeko nibe same WhatsApp group yami. Okay, umelaphi akwenze lo msebenzi ekuphakamisela isithunywa sakho #ekuhlambululela isithunywa sakho ebese ekhuphulelesa into zakho ayiphakamisa. So izembatho zakho, ikhalsakho zamo uzinikeze lo muntu umelaphi oye kuye ophathiswe inhlambuluko, hayi noma umuntu umelaphi ophathiswe inhlambuluko akuhlambululele akuphakamisele lezo zinto zakho. Sesiqedileke ebese uma isithunywa sakho sesihlambulukile sesikwazi ukuyikhulumela umnikazi womsebenzi kwesinye isikhathi esiphakamile wakutshela ukuthi kahle kahle wena uphaphathaphi. Lapho ke isiyaqala ke eminye imimoya iya kwengamba. Yes, isithunywa siyi-foundation, angithi uma leminye imimoya isiphakama asengithi kuphakama amakhosi. Uma ephakama amakhosi usuyakha indlu yakho kamoya. Ayaphakama amakhosi ubeka isitini uyakha, ayaphakama amakhosi to a certain level. Mase kuphinde kuphakama inasithi kuphakama amanono, aphakama amanono ubeka isitini, indlu yakho kamoya leseyikhanda ubeka isitini iyakhuphuka. Asithi manje mhlawumbe kuphakama umlozi, uphinde indlu yakho iyakhuphuka kuze kufike la khona uphothula khona. Njengomntwana kamoya uphothula khona uchaza ukuthini lokho uba sensebenzweni kuze kufike isikhathi la wena usensebenzweni usukwazi ukukhanyisela abantwana bakamoya. Usiyakwazi umntwana kamoya azofika kuwe azocela ukuphila ukuthi muhlolele mukhanyisele mhlambulule mphakamisele, wena usiyakwazi ukwenza lokho. Sho ukuthi indlu yakho kamoya i-roof bawusuphaka usuphothulile i-roof isimile, indlu isiphelele, ngumntwana kamoya ophelele manje already ukwamkela ama-clients, angithi. So ngike ngathi mina kiningi nesithunywa kuphela, cha inkulumo yami kuthiwa ngakiyilungisi isithunywa sibe yisiqalo sohambo lami. Okay, uma umntwana kamoya unesithunywa ebese uba neminye imoya ekwengamayo, akumele njengomntwana kamoya uxamalazi, yabo? Akumele uxamalazi, kwamele uqale ulungise isithunywa sakho, usilungise usiphothule. Yes, usiphothule kuze kufike isikhathi la khona usensebenzweni ebese uhlala phansi. Kwesinye isikhathi abantwana bakamoya abaningi ke baba nezidalwa ezizenzelayo. Mina ngumntwana kamoya who is a self-initiator, but ngokuba ngangenduruza kwelikamoya ngihluleka inkulumo zikamoya bengikwazi ukuzireceive, but ngoma ngiphuma emndenini osindisiwe ngingazi ukuthi kumele ngizenze njani. So ihlo lami livulekile liyakwazi ukusebenza but ngiyanduruza, akwazi ukwenza ukuthi kumele ngenze njani. Izidalwa zami zase zangipha umlekeleli esithunyweni, uyangikhanyisela. Shuthi akangifunzi umuntu ozoba nomlekeleli esithunyweni, akakufunzi ngengulo yakho. Untshosho akazange angifunze ngengulo yami. Untshosho uyakhanyisa lapho nalapho. Uma sengibhidekile untshosho uyakwazi ukungikhanyisela, yabo? Anginikeze ukuthi uma kanje ngiyenza kanje, uma kanje kwenza kanje. Uma unomlekeleli esithunyweni ukanjalo ke kubalekile ke ukuthi idala zakho uziphaphathele. Uma ukuthi ufana nogugulethu na uyanduruza, angisho ukuthi umuntu uyanduruza, uyaphupha kodwa ukuhluleka ukuhlaziya amaphupha akho. Uyaboniswa thola ukuthi uyayisense izinto zomuntu kodwa umuntu ungamtsheli because uzothini, yabo? Inkinga efana nalezo then sacela ukuthi umphahleleke ukuthi usacela ukuthi bakuphe umlekeleli, ayimenzo umlekeleli ozokulekelela. Awungekazi akufunze ngengulo yakho ozokwazi ukukulekelela. Okay, bantwana bamoya ngichaza ukuthini uma ngithi uma unemimoya noma umntwana wesithunywa akumele uxamalaze. Isizathu sokuthi ungamele uxamalaze, khumbula ukuthi uma ungumntwana kamoya onesithunywa ohamba nemimoya, wena kwamele ube nesigodlo. Umprofeti umthandazi uba nesigodlo, angithi. Bese uma unomngoni
ubanani nendumba. So ungayiphambanisi lento le because usikompilo lesithunywa asike sithi unesithunywa ebese kuphakama njengoba example ebese kuphakama umlozi yazo. Kwamele isithunywa usiphothule ungene esigodlweni sakho bakufake umlekeleli lo ozobe phathiswa lo msebenzi leyo msebenzi le akufake esigodlweni sakho uhlale phansi uqale usebenze ngesithunywa ube sensebenzweni ngesithunywa. Asike sikuphakama umlozi ke umlozi mawuphakama yebo yimimoya nawo kodwa umlozi unosikompilo lalo. Khona umlozi waphansi umlozi waphezulu angithi waphansi umlozi wamanzi yabo. Uma ke sekuphakama umlozi unosikompilo lalo unendlela nezinto okumele udlule kuzo uzilungise. Umlozi unosikompilo lawo okumele ulenze to add manje iphiwo uyakhula kwelikamoya iphiwo zakho ziyaphuma uyiziyakhula ulebuye upgrade. Uma sekuphakama umlozi awukwazi ukugxamazela ulungise umlozi kodwa isithunywa ungasiphothulile yabo. Ekuhambeni kuhambo lakho uzogcina unenkinga ngoba isithunywa ngaso sonke isikhathi kwamele sihambe phambili usilungisele usiphothule uhlale phansi ebese kuphakama eminye imoya iyakwengama naye idinga ukulungiselelwa inosikompilo lalo nezinto okumele udlule kuzo uzenze ukuze uzolungisa. Asike sithi sekuphakama amakhosi awukwazi ukuphakamisa amakhosi ungasiphothulile isithunywa sakho qala isithunywa sakho uqede bese ngesikhathi ukhula uyakhula gradually yabo azikho izitepo zeqayo usuhleli phansi ingulo yakho ikhula smooth uhamba lakho lithi ukushelela kancane. Uma ukuthi uqale ngesithunywa wasiphothula isithunywa ngoba yini isithunywa siyifoundation thuna ngesingisi siyifoundation yohambo lakho konke okunye kuzophakama kumele isithunywa sibe siqinile. Kumele ama-pillars alendlu kamoya yakhayo aqine awazi ukuthi amelane nayo yonke leminye imoya na wonke lamanye amandla ozolokhu mbathiswa wona uyakhula ngithi kwelikamoya. Ngesikhathi ukhula kwelikamoya imimoya nemimoya inosikompilo layo uyabo. Ungagxamazeliki uthi ungakasiphothula isithunywa sakho ungakahlali phansi usebenze ngokwesithunywa udonsa umoya bese wena usuphakamisa abalozi usuphakamisa amakhosi phakamisa amanono yabo into enjengale phothula qala. Kuyenzeka ke ukuthi ube umntwana kamoya onesithunywa ngizokwenza example ngami ube umntwana kamoya onesithunywa kodwa kuthola ukuthi uyaphakama umnguni. Umntwana kamoya onesithunywa uyaphakama umnguni kodwa uphakama kanjani ke? Okay, mina gogolethu ngizokwenza example ngami. Mina Mzilikazi kaMashobana, mina Donga kaMavoso. Ngingumntwana kamoya. Nginesithunywa. Ngihamba nabamanzi. Kodwa njengoba ngihamba nabamanzi, abamanzi ngizikhethele nje ukuthi out of the 4 elements ngizokhetha abamanzi. Ngobani? Ngihamba nobakhosi, nginobukhosi. Nginobukhosi bakaMabaso nobukhosi bakaShabalala. Yes? Ngihamba namakhosi. Uma ngihamba namakhosi eyidalweni eyiphakamayo isithunywa sengesiphothulile sengiyaqala ke manje ngiyakhula. Okay, isithunywa ngesiphothulile ngihleli phansi ngiyasebenza sengiyaqala ke ngiyakhula. Uyakhula ke manje uDonga ke ungipha umlozi khona ikhehla liphakamayo engipha umlozi. Yes, ngipha umlozi kuphakama ikhehla elingipha izembatho zomnguni. Ngipha ibhobesi ngipha ilondozana ngiphi isikhwama ngipha isigubhu ngipha ishoba ngipha impempe yabo kuyaphakama manje uphakama umnguni uphakama kanjani ke? Umnikazi womsebenzi isalukazi yise sangimbathisa abamanzi kwaphakama uDonga uphakama nani nomsebenzi wenhlambuluko soli wenhlambuluko seyaphakama ke lamanye amakhehla aphakama nani nobungoma yabo. Ngimbathiswa ini ubungoma mina Donga liyaphakama ikhehla lengimbathisa umngoma. Kodwa ngenxa yokuthi ke
Umnikazi womsebenzi akaziphakamise inkambo yazo. Umnikazi womsebenzi akaziphakamise impande uthi kulo mzimba lo kangizamukeli impande. Kangizamukeli ikhwama zomndawo mina kangihlabi. Mina kangilichithi igazi uyazi. Ikhehla udonga kakahlabi kakayisebenzisa impande. Liyaphakama ke lelikhehla lifuna ukuzongembatha lingipha ini ubungoma. Mina ngazi ukuthi ngingumthandazi ngingumprofeti angithi lingipha umngoma. Selithi asethe amakhehla ngembetheke amakhehla ozalo likadonga likamavuzo kasali ukuthi qhwakela kulomzimba. Kodwa isikhwama sakho asizokusiphakamisa yes. Ungaqhwakela kulomzimba kodwa isikhwama sakho kasikameli asisamkeli futhi kasisiphakamisa. Kukuwe ukuthi uyahlala noma uyahamba. Uma uhlala phezulu kwalomzimba uzophila ngosiko mpilo lethu thina singabantu bamanzi. Impande kasiphakamisa. Izinkambi kasiphakamisi. Uyahlala noma uyahamba. Mesethi hle ikhehla ke eliphakama nobumngoma ngiyahlala phezulu kwalomzimba. Kodwa ukuhlala kwami phezulu kwalomzimba konke ngimnikeza wona ugogo lethu kwamele akuphakamise. Uma ngimnikeza ibhayi uzokuphakamisa. Ngiyahamba ke manje ngiyakhula kwesikamoya angenzi lutho ngomnguni osongumbatha ofuna ukungimbathisa ubungoma kodwa manje sengiyaqala nginikezwa iziwasho ezinenkambi phakathi. Ngiphiwa iziwasho ezinenduku zokukhanya izinduku ezimhlophe. Yebo. Thola ukuthi ngizoba nesiwasho esinovuma phakathi. Ngizoba nelontuzana nesiwasho novela behleke. Ngizoba nesiwasho esinomhlonishwa. Yebo. Ngiyakhula manje. Okay. Ikhehlisa liphakama ke liphakama lingipha umngoma selingipha nama products. Cabanga. Sekumele ke mina Donga ngikhande insipho ngikhanda amalotion. Ngiyakhula kwelikamoya. Amalotion ami engiwakhandayo anezinkambi phakathi. Insipho enginezo zonke ukuthi kangizikhande zinezinkambi phakathi kodwa inkambi ezimhlophe. Inkambi zenduku ezimhlophe. So ngisacela abantu abadala ukuthi ungayicreme ingulo yakho. Ungacreme ukuthi njengoba mina bengenzile ngitshela ukuthi ngingumntwana kamoya nginesithunga nje phaqa kodwa manje nginaleli khehla elibhongayo uma liphakama nginamakhehla azikhulumelayo yabo. Kodwa futhi ungayijaha ingulo yakho uzokhula gradually uzogcina uyitholile ingonyuluka yokuthi kahle wena ungubani ikahle usiko mpilo lakho nezidalwa ozembethe ngoluphi. Kodwa uze ungalenzi iphutha lokukrema ukuthi kahle wena uyilo hlobo lomuntu kamoya ngoba siyakhula esimeni samoya. Bantwana bakamoya ukuze uzokwazi ukuthi ulaphe ingulo yesithunga, ingulo yemimoya, kwamele wazi ukuthi kahle wena umbethwe yimiphi imimoya. Sinesithunga samanzi. Isithunga samanzi lapho khona ubusiswe ngomvelenqangi. Wena i-element oyisebenzisayo ikakhulukazi ukwelapha nokukhanyisela abantwana bamvelenqangi ngaphansi komthunzi welanga wena usebenzisa amanzi. Usukwehlelwe ingelozi yomkhuleko izimo eziningi ohlangabezana nazo nokwelapha abantwana bakamvelenqangi usebenzisa isimo samanzi. Uma unesithunga samanzi uyayiphathiswa ukuthi wena ukholekise amanzi abantwana bakamoya baphile. Wena uphathiswe ukubeka abantu izandla ulwisana nawo bonke umnyama obusuke bubengeme. Abantwana bakamoya abanesithunga samanzi baphathiswe inhlambuluko, bayahlambulula imoya, bayaphakamisa
izithunywa. Abantwana bakamoya abanesithunywa samanzi basebenza ngomkhuleko, izibani, iziwasho, ngamanzi amhlophe nje angahlanganiswanga nalutho. Ingelozi yabo yokukhanya ke iyaphakama. Ingelozi yabo yokukhanya iyaphakama emfuleni, iyaphakama esizibeni, iyaphakama kwimpophomo, iyaphakama ngamanzi emvula, iyaphakama ngamanzi esiphethu. Uma unesithunywa samanzi, amanzi ayakulalela ikahle kahle. Lonke uhlobo lamanzi liyakulalela uma unesithunywa samanzi. Ebese siba nesithunywa sentaba. Isithunywa sentaba siphakama kakhulu sisebenzisa izimo zemvelo. Isithunywa sentaba siphakama ezintabeni, siphakama kuphi ehlane, siphakama kuphi ehlathini, siphakama kuphi emgedeni uma unesithunywa sentaba. Uma unesithunywa sentaba ke uphathiswe kakhulu ezinkambini zokwelapha ezimhlophe. Sho ukuthi wena ukuze welaphe uhlanganisa izinduku ezimhlophe. Uma unesithunywa sentaba ke kwamele ukuthi ngesikhathi wehlela entabeni ukhuphukela intaba uhambe uyohlambulula emanzini. Kungani? Ingoba intaba, ihlathi, imigede linemoya ezongezayo kulozo ndawo. Intaba, ihlane, ihlathi, umgede kunabanikazi bakho. Kunama-portals akulezi ndawo engizibalulile okumele uthi uma uhambile wayokhuleka kuzo noma wazivakashela ugcine uthole inhlambuluko. Ngani na? Yize ungaba nesithunywa sentaba kodwa isithunywa ingelozi yokukhanya, ifuna ukuhlala ihlanjululwe. So nisho ungaba nesithunywa samanzi, ungaba nesithunywa sentaba esiphama kuzo zonke le ndawo engibalulile ukuthi amandla siwadonsa kulezi ndawo esengiyibalile. Nakhona kwamele uyothola kuphi inhlambuluko emanzini. Okulandelayo bese siba nesithunywa sezulu. Uma unesithunywa sezulu udonsa phezulu, udonsa phansi. Kanjani? Uyakwazi ukudonsa umoya emazulwini. Wena uyakwazi ukuthi ube yinxusa lani lenkanyamba. So uyakwazi ukuxhumana nenkanyamba. Lithi uma izulu lihloma wena uzwa kuphi enkabeni yakho. Uma unesithunywa sezulu usuke uphathiswe amanzi nezinkambi. Kuyenzeka ngoba ngitheni sidonsa phansi sidonsa phezulu, kodwa uphathiswa inkambi ezilekelela ukukhanya. Kanjani? Le nkambi unikezwa zona ukhanda ueda eziwashweni zakho. Ukuthi uzoba nesiwasho mhlawumbe esinovuma, uzoba ilontozana lesiwasho sinomlomo omnandi. Yakwento kanjalo kuzinkambi, kodwa inkambi zezinduku ezimhlophe. Usebenza ngeiwasho, usebenza ngamanzi, usebenza ngomkhuleko. Ikakhulukazi ke uma unesithunywa sezulu, amanzi emvula ayakuphilela. Amandla akho asemvuleni la khona wena urecharge khona umntwana kamoya ohamba nani nenkanyamba, umntwana kamoya onani onesithunywa sezulu. Okay, kubalekile ke ukuthi ngaphambi ukuthi uqale nje uhambo lakho ukuthi wena ufuna ukulungisa imimoya oyembethe, ufuna ukulungisa isithunywa, kwamele uqale wazi ukuthi imiphi le mimoya ekwembethe, uhamba namiphi imimoya, amandla akho nobukhosi bakho bukuyiphi indawo, ukuze uzokwazi ukuthi uma usuphakamisa isithunywa uzokwazi ukusiphakamisa ngendlela. Bantwana bakamoya sengivala, basacela ukuthi nginiphe amazwi okugcina. Sengivala ukuthi angazi noma niyanakusisa ukuthi izinto eziningi engikhuluma ngazo kule platform izinto engidlula kuzo esigodlweni sami. Sengivala ke khona into engiyikhaliphisayo ukuthi abantwana bakamoya iyabakhalisa indaba yokuvaleka kwamaphupho. Uthola ukuthi uyabona ukuthi umntwana kamoya obuphupha uba nezibonakaliso ebese kuyavaleka. Yes, amaphupho awusaphuphi kahle, amaphupho uyawakhohlwa o awusaphuphi. Kimi ke mzilikazi kaMashobana kuthanda ukuthi kube inkinga kimi uma uzophuma
uye kumelaphi wendabuko ngenhloso yokuthi wena ukhalela ukuthi amaphupho akho avalekile. Ngezwe uyafika ke esigodlweni sikaDonga uzozwa ngempilo yakho. Uma ungena esigodlweni sikaDonga ngiyakubona manje ungena nefu lezidalwa. Izidalwa ehamba nawe uyayibona ukuthi le idalwa lezi zisensebenzweni kazikhali ngalutho. Uyabona ukuthi ungena kwabo bamangele nje ukuthi ngabe sizokwenzani la. Uma uhlala phansi ngiyakubuza mina ukuthi benisacela ukuthi ungiphe igama nesibongo. Ngesikhathi usangipha igama nesibongo sekuphakamisa Salukazi. Sithi Salukazi Donga likaMavuso sibiziwe sasabela. Kodwa asiyazi into esibizelwe yona. Yebo sibiziwe sisabelile sikhona kule ndawo kodwa sazi ukuthi sibizwele. Kawumbuzo ukuthi uze ngani. Bese ngiyakubuza ke awukanginikezi ke manje igama lakho nesibongo. Sengiyakubuza ukuthi mntomdala ngabe kukhale kaphi Makhosi? Kukhale kaphi? Bese uthi wena kimi isizathu esenza ukuthi ngize la kule ndawo engcwele ngizofuna ngempilo yami yingoba kangisaphuphi. Ubona idwala zomuntu isukuma zima ngeenyawo. Yezwa? Idwala isukuma zima ngeenyawo. Ukuthi ususile igama lethu uyahamba uyalibiza kuzo zonke lezi godlo uhambe efuna asiyazi into ayifunayo ngoba thina yithe siphakamile samengama yithe simnikeze nomsebenzi wokwelapha abantu abadala kodwa yena usezihambela ngaphambili yena huyo ufuna ukusihola kule ngulo yakhe. Thina zidalwa zakhe simembethe sisamuhlelela. Njengoba silaDonga likaMavuso into eshoda ngayo inhlambuluko yebo siyavuma kodwa isikhathi besingakafiki. Usihambela ngaphambili uhambe efuna ezigodlweni nezigodlo efuna into angayazi. Kasithule ngoba thina sesimlahlile. Kasithule ngoba sekuphelile ebesimphathise kona. Samkhetho zalweni lakhe ukuthi siyomengama ngaye sokwazi ukulungisa izinkinga zozalo lethu. Siyafika kwengamaphupho simhlebele lokhu okumele akuzwe kodwa yena ufuna ngaphezulu kunalokho esimnikeza khona. Yena usihambela ngaphambili. Uhamba esimemeza kuzo zonke izigodlo kasazi ukuthi yini le ayikhalelayo kangaka. Ngoba lengulo le akakayazi. Lengulo le ndlela le kakakazi ayihamba kodwa manje uyanqashamula uyatshakadula njengethole usihambela ngaphambili. Ukuthula kweinkulumo zamathongo bantwana bakamoya kakusho ukuthi ithongo aselikushiyile. Ukuthula kweinkulumo zamathongo kakusho ukuthi wena kawusambethwe wena kawusenasi isiphiwo cha. Ngakusho lokho uma mntwana kamoya kungekho la kubhlungu khona empilweni yakho ungumntwana kamoya owembethwe kodwa akubhlungu ndawo kawuhlanzeke hlaliseka iba sendaweni yakho yokulinda. Izidalwa zakho zilekelele ngokuthi uhlale emkhulekweni. Umbizo umvelenqanga umdala wensuku kuzo zonke ingqinamba obhekana nazo. Noma sekukhanya mbizo umvelenqanga ukuthi Nkosi ngiyabonga kodwa ngiyacela ukuthi uqhubeke ungikhanyisele. Hlaliseka mntwana kamoya. Uma kungekho la kubhlungu khona ayikho inkinga obhekene nayo kwezimali khamba kahle empilweni khamba kahle yini le oyilandelelayo oyikhalela kangaka njengoba ukhalela ukuphupha ufuna ukuphupha ini ufuna ukuphupha bani ukuze kuzokwenzakalani mase uphuphileke kuzokwenzakalani ke uma usuphuphile ngokuba izidalwa zakho yize ezikumele zikuhole njengomntwana kamoya onesithunyo wena unesithunyo uthunyiwe ukuthi wamkele izinkulumo zamathongo ebese uyayindlulisa. Uma izidalwa zakho kungekho izinkulumo eziziphosa kuwe noma izinkulumo eziziletha kuwe yini le oyikhalelayo
Mina ngiyamncamela umntwana kamoya ozothi mkhulu ngila kule ndawo engcwele kuyakhaleleka empilweni yami kumile konke ngikuthinta ngezandla zami kuyashabalala ngizibona nginesidina phakathi kwabantu mangifika abantu bayaqhela ngizibona ngilahlekelwa yiko konke nginakho yonke into engiyibamba ngezandla zami iyangiphunguka mkhulu njoba ngilapha kule ndawo engcwele ngiyagula nginenkinga ugula mangiya kodokotela odokotela bazi ukuthi ngiphethwe yini noma odokotela banginikeza amagama amakhulu namhlanje ngiphethwe yilokhu kusasa ngiphethwe yilokhu kakekho owaziyo ukuthi kahle kahle kwenzakalani phezulu kwalomzimba ngiyaphakama umuntu omdala ukuthi ngisacela ukuthi ungilekelele ungikhanyisele ukuze ngizokwazi ukuthi kwenzakalani namaphupho ami amile lento le ingihlala kabi ukuthi kwami amaphupho ngagula kwami amaphupho ngalahlekelwa yiko konke kwami amaphupho ngaba nje namathunzi amnyama yiki into engilandelayo nekhanyayo phezulu kwesimo sempilo yami kuyazwakala lokho kawukwazi ukuthi ubuhleli kahle impilo yakhe ihamba kahle uphume ungene ezikolweni ngenxa yokuthi wena usuzwe igama elilodwa phezulu kwempilo yakho utshelwe ukuthi wena wembethwe uyazi ukuthi wembethwe uyazi ukuthi unabantu abadala kodwa sekuthulekile linda ukuholwa bantwana bakamoya linda izidalwa zakho ukuthi kaze kunikeze indlela zikunikeze umhlahlandlela kube yizo ezikholayo musukholwa ngabelaphi awukwazi ukufuna ukholwa ngodonga likamavuso awukwazi ukufuna ukholwa awukwazi ukufuna ukholwa ngabelaphi bendabuko yes ngiyathola abantu abadala ngishaya isandla phezulu kwesinye yes ngiyathola abantu abadala ngishaya isandla phezulu kwesenke ngiyathobeka sengifike egcineni kwekhasi lami namakhehla seyathetha ngiyaxolisa sengifike egcineni kwesiqeshana la khona besizohlaziya okokugcina isithunga sikhaliphisana ngale ngulo kamoya bantwana bakamoya ngithi kabudedo mbumnyama kuvela ukhanya